We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngaqhasha usisi ozongisiza endlini kanti uzogcina engidlisa izidakamizwa. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ngangihlala nomyeni wami nezingane zethu ezinhlanu. Ezintathu kwakungezethu sobabili, bese kuthi ezimbili bekungezakhe umyeni wami engamthola nazo. Ngenxa yezimo ezithile sagcina sesihlala nazo. Sasiphila nje kamnandi kungenankinga, futhi wawungeke ubone ukuthi kunezingane ezingazalwa yimi. Kuthe nje ngomunye unyaka ngathatha isinqumo sokuthi ngibuyele esikoleni ngoba kukhona isikhundla engangisifuna emsebenzini. Nangapha nginebhizinisi eceleni. Ngase ngibona-ke ukuthi ngizodinga umuntu ozongisiza ngomsebenzi wasendlini nangabantwana. Kodwa ngangingafuni umuntu ozolala. Wayezofika nje ekuseni aphinde ahambe ntambama. Nangempela-ke ngimthole sixoxisane ngomsebenzi azowenza nangomholo wakhe. Angabi nankinga-ke usisi sivumelane ngakho konke. Wasebenza-ke usisi enza kahle kakhulu, nezingane futhi zimthanda kakhulu. Kuthe nje emva kwezinyanga ezintathu, ngaqala ngaba umuntu onolaka manje. Ngaba nje ne-energy eningi engingayazi iqhamukaphi. Ngikhuluma kakhulu, ngihleka nezinto ezingekho. Lapho sengibona kahle ukuthi cha sengiyabacasula abantu. Nomyeni wami naye akasakhoni nje ukuhlala nami ngendaba yomsindo engase nginawo. Wawungafunga ukuthi ngihlale ngidakiwe noma ngibhema izidakamizwa. Lapho angibuthinti isidalo utshwala, angikhulumi-ke ngokubhema. Kuthe kusuka lapho kwehla-ke manje lokuba ne-energy eningi, nokulwa nokukhuluma izinto ezingekho. Kuvele kuqale nje isimo sokuthi ngilala ngisho ngisendlini encane. Angibazi mina ubuthongo obunjeyana. Lapho angisenandaba nalutho, ngisho ukugeza angisakhoni. Abantwana nomyeni angisabazi. Izincwadi-ke zona angisakhulumi. Sengivele ngizele mangithi ngiyafunda, ngiyoze ngiphaphame ngakusasa. Ngivele nje ngiphenduke izombi esikhaleni. Emsebenzini bavele bangimise kancane ngoba bese ngenza amaphutha amaningi. Nomndeni wami uqale usole-ke manje. Abanye bathi ngiyaphuza, abanye bathi ngibhema izidakamizwa. Lapho angikwenzi konke lokho, nami angazi kwenzakalani. Iqhubeke lento cishe izinyanga eziyisithupha. Lapho-ke sekungenhla, senginokuhamba nje ngingazi ukuthi ngiyaphi. Vele bese ngifana nohlanya. Kuthe ngelinye ilanga umakhelwane wami wahlangana nami estradeni ngihamba ngeinyawo phansi. Angazi ukuthi wangibona kanjani ngendlela ebese ngiyiyo. Kodwa-ke ngoba ungunesi, kusho ukuthi kukhona akubona okusolisayo ngami. Wangithatha wangifaka emotweni yakhe waya nami esibhedlela asebenzela kuso. Laphana bavele bathi usisi omuhle njengawe uzisuka ngani izidakamizwa. Ngabathe ngiyachaza ukuthi angibhemi lutho mina, bangangikholwa. Bangenza-ke onke ama-test, kwafonelwa nomyeni wami ukuthi ngisesibhedlela. Phela bese engasazingeni njengomndeni wami ngoba bebangisola ezintweni eziningi ezibhedayo.
Wavele wathi nje angeke akhone ukuza uma tasa kabi ngomsebenzi. Angisho sengakhetha lempilo engiyiphilayo ngakhohlwa uyena nezingane. So angizibone futhi ikhona ne-medical aid. Ngalokho-ke abenze konke abakufunayo ngami. Hhayi-ke banginakekele esibhedlela kuze kubuye imiphumela yalama-test abawenzile. Vele-ke kwatholakala ukuthi ngidla inyawupe nesinye isidakamizwa esitholakale egazini lami. Amahloni kimi sengitshelwa leyo nto. Kodwa nganginokudideka okukhulu ngoba phela angikaze ngizibone izidakamizwa empilweni yami. Manje ngabe ngizithathaphi? Kwathiwa-ke kumele ngiye e-rehab ngoba sengiyisigqila sezidakamizwa. Lapho ngikhathazeke ngokuthi umyeni nomndeni wami mabangezwa ngalento bazosho ukuthi kudala bangibona. Ngebhadi-ke ngoba indaba ayifihleki igcine isifikile kubo bonke. Vele ngibe yilento-ke ekhethe izidakamizwa ukundlula impilo yami futhi ngiyala nokuya e-rehab. Vele-ke ngala ngaphetha ngoba angibhemi mina. Kodwa ingqondo yami yase isober kancane ngoba bangifaka kwi-medication esibhedlela. Ngabuyela-ke kwami ngiphiwa uye futhi lo mama ongilethe lana ulift. Mangifika endlini ngathola kukhona lo sisi osizayo nezingane. Yazi ngizizwe nje ukuthi la angamukelekanga. Nabantwana laba abakhulile bavele bangazingeni ezami. Lapho sekushintshiwe endlini yami abosofa sebabheke ngenye indlela. Usisi ngapha uyapheka nabantwana bakhuluma naye kumnandi nje. Mina eyami akayingeni ungafunga ukuthi imina isihambi kulomuzi. Hayi ngibayeke nje kanjalo ngithi ngiyophumula. Kuvele kungene umyeni nomndeni wakubo nowasekhaya. Bathi angihlale phansi kukhulunywe. Lapho kusakhulunywa umyeni uhle athi jeqe ifoni yakhe abuye nesmile eside. Ngisole ukuthi kukhona okushaya amanzi la. Phela umuntu mase uhlezi naye iminyaka ugcine usumazi. Ngithathiswe-ke kushiwo ukuthi uma ngabe ngisafuna ukuba unkosikazi ngikhulise nezingane zami kuzomele ngiye e-rehab. Cha ngivumeke kodwa ngicele ukunikwa nje iviki elilodwa ngilungise izinto zami. Ngisho kanjena nje ngoba senginomuzwa ongazibeki oloku usho njalo ukuthi kukhona okwenzakalayo lana. Futhi angeke ngikhululeke uma ngingakutholanga. Sengihlelile engqondweni yami ukuthi ngizofaka amakhamera ngiphinde ngizame ukungena kule phone yale ndoda. Lapho usisi osizayo ungafunga ukuthi nguye umama wekhaya uselethela abomalume nabo aunti itiya namakhekhe uthwele ngisho ekhanda. Uhambe-ke umndeni umyeni ahambe nabo ngalelo langa akalalanga endlini wabuya ekuseni wathi ulale kabhuti wakhe. Kunalamakhamera nje amancane angadingi umsebenzi omningi ngizithengele wona-ke online. Indoda lapho ayisangazi nokuthi ngiyini isho khona ukuthi yona ayithandani nephara. Ngisho ngiphekile ivele ithathe abantwana nalosisi osizayo bahambe bayodla ngaphandle. Lo sisi usehlala nathi manje akasafiki ekuseni ahambe ntambama njengesivumelwano sethu. Naleyo ngathi ngiyayibuza kumyeni wathi bekazokwenza njani yena abantwana bahlale nobani mina ngilibelwe izidakamizwa. Lapho lo sisi-ke usengiphathisa okwento nje.
Mangikhalaza ngaye kumyeni ukuthi simxoshe, avele athi ayikho lento engiyikhulumayo, ngiqhunywe yile zinto engizidlayo. Kuthi ngelinye ilanga eze kimi lo sisi ekamelweni, angenzele ismoothie engisithandayo. Vele-ke bekajwayele ukungenzela. Athi kimi sisi ngizoxolisa bandla ngendlela ebengikuphethe ngayo. Ukuthi nami bengiphatheke kabi ukuthi ushiye abantwana kanjalo nomsebenzi waba muningi. Ngakho ngikwenzele ismoothie osithandayo, indlela yami yokuxolisa. Ngisithathe-ke ngibonge aphume. Ngoba ngase ngimbonile ukuthi akangithandisisi kahle, ngivele ngisithathe ngiyosichitha ebathroom bese ngibuya ngathi sengisiphuzile ngibonge. Avele anginike le attitude yakhe yenjwayelo. Phela ucabanga ukuthi sengiphuzile akasanandaba, ngoba ngisingaye sengizobuyela ekubeni iphara. Ngibuyele-ke ekamelweni ngithathe ilaptop yami, ngibuke kukhamera ukuthi ekhishini bekenzani. Kuvele konke lapho ekhipha khona lezi dakamizwa emabeleni ezifaka kule smoothie egoqozisa kahle ukuthi kungabonakali. Ngiboneke ukuthi ulindele ukuthi ngiqalwe yilokuhlanya. Ngivele ngiphume ekamelweni lami ngizibambise ubonda samuntu odronkekayo. Eze ngokushesha athi yewena Silima, hambolala embhedeni doti. Angithi ucabanga ukuthi seyingidakile lento yakhe. Angibambe angijike embhedeni, nami vele ngiwulahle nje umzimba ngizilalise ngithule du. Lapho uyangikhahlela ufuna ukuzwa ukuthi vele ngilele yini. Kube nento ayikhipha ku-wardrobe wami. Ngipopole kancane kanti ukhipha ilanjare yami. Aphume aphinde abuye akhulume yedwa athi, ngizogeza ngapha namuhla ngilinde indoda yami. Vele-ke ayogeza lapho ngithule du. Mayaqeda kukhale ifoni yakhe ayiphendule athi, yes love. Hayi, lo muntu angeke aphinde aphume kulezi dakamizwa zakhe. Yes love, ufikile lo mfana omdayiselayo futhi ngizamile shem ukumkhuza. Akezwa lutho-ke masekafuna ukubhema lento yakhe. Akunankinga love, ungabuya ngizokuqeda sonke leso stress onaso. Lapho ukhuluma nomyeni wami lo muntu. Kuhambe isikhathi nje vele abuye umyeni. Abantwana basesikoleni kusele lo omncane ongazi lutho. Angene ekamelweni nalo sisi athi we, umuntu wasishada isidwedwe, ayikho lento. Ahleke lo sisi athi love, into ezokusiza ukulahla lo muntu siqhubeke nempilo. Ngiyakuthanda nabantwana bayangithanda, so singaba umndeni oright kabi ngaphandle kwalento. Athi umyeni usho kanje, yazi uqinisile sithandwa sami. Baqabulane baphume belandelana, amubhantse izinqa umyeni wami, angithi ugcokele lanjare yami. Bahambe-ke baye kwelinye ikamelo. Ngikale isikhathi ukuthi sebaqalile ukwenza inkonzo. Ngivele ngivuke ngiphume ngiqonde ngqo kulelo kamelo. Vele ngibathole bebhizi. Uyazi akakholwanga umyeni makangibona. Lapho usisi uhleka yedwa uthi awulavuka iphara madoda. Ngivele ngizithulele ngiphume ngiye e-dining room, ngiconnecte i-laptop ku-TV, ngidlale le footage yalo sisi engifakela lezinto zakhe. Angithi vele umyeni usale wagcoka wangilandela, naye lo sisi walandela.
Uthe nje angabona le video kwaphela ukuhleka. Umyeni abambe ikhanda kumcaceleke ukuthi cha ngiyadragwa landlini ukuze bazojola kahle. Bathi bezama ukuxolisa lapho sebaxabana bodwa. Ngasho ngibadlalela enye futhi ifootage yalomkhuba bebawenza ngale ekamelweni. Le kamelo bekungelesivakashi, so lo sisi bekasalala kulo nakhona bebakhohlisa izingane, ebusuku bebanyonyobelana. Ngaqeda-ke ngathatha ifoni ngafonela umndeni ukuthi ngicela abakhona ukuza baphuthume bafike kukhona okuphuthumayo. Umyeni wangincenga ngavele ngayozikhiyela ekamelweni lami ngalinda umndeni. Lapho lo sisi wavele wapaka konke okungokwakhe waphela endaweni. Bafika abomndeni ngabahlalisa phansi ngabavulela ifootage. Kwase kukhona nezingane sezibuyile esikoleni. Lapho umyeni uyangincenga ukuthi ngingayidlali le enye. Ngamtshela ukuthi angangithathi kanjalo, angeke ngidlalele izingane amanyala anje. Umndeni wathuka wamangala lapho sebaxolisa nabo. Ngase ngibatshela-ke ukuthi angidinge xolo lwenu. Nahluleka ukungikholwa nokungiseka ngisenkingeni ekubeni ningazi kahle ukuthi angisiwuye umuntu onjalo. Akekho owema nami wazama ukuthola kabanzi ukuthi ikuphi inkinga. Ngathi kumyeni wena ngifuna i-divorce futhi ngifuna konke onako ngisho i-pension fund yakho. Uma ungilwisa ngizosebenzisa le footage ukukulwisa. Ngicela uthathe konke ukuthi wena ungiphumele. Ungishiye nezingane zami zonhlanu. Ngaqeda ngabe ngisukuma ngathi ngicela ningiphumele ngendlu nonke. Ningaphinde nilibhade lakwami. Wabathe uyangincenga umndeni ngathi nje lutho. Ngicishe ngafa kungekho onendaba nami lo azitika ngocansi. Saqhubeka-ke isikhathi ngenhlanhla emsebenzini bangibuyisela bandla. Vele-ke umphathi wami wayengikhonzile kakhulu. Nalo sisi wayesekhulelwe kwaleyo ngane abayifuni bonke emzini kanye nayo le ndoda. Impilo iyaqhubeka siziphilela kahle nezingane zami. Enye nje iyagrade kulonyaka, enye seyiyasebenza. Yilezi zale ndoda njalo lezo. Mina ezami endala yenza ugrade 12 kulonyaka. Sibambene sonke nezingane zami. Owami umndeni khona ngangibadinelwe kakhulu. Kodwa kancane kancane siyazama ukulungisa izinto. Engingakusho nje kubantu, qaphelani abantu enibaqhashayo ukuthi bazonisiza ezindlini zenu. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.